sizokwenza isiqinisekiso ukuthi siyaxhumana nabo ukuthi besilekelele ngayo lonke uhlobo lama-services ahlukene abawenzayo kufanele bawenze emphakathini njengoKaiser. Namuhla u-Deputy Minister uMfowethu Mikhuleko Hlelo ungomunye uMinister National Deputy Ministers wathatha leyo initiative yokuthi ezemakhutshazeni uzosilekelela njengobona kunama-road accident fund. Siney'nkinga zabantu abebeklema iy'mali zemigwaqo, uthola ukuthi basuka la eJozini basuka koNgwavuma, Manyiseni, eJozini nje kakhulu. Kufanele bakwenza ama-application eThekwini. eThekwini bafike bakujikise bathi shodwa incwadi ekhansela noma shodwa ilethile. So sathi masixoxa-ke sibuka zonke lezo sathola ukuthi baningi abantu abanalezo y'nkinga ngapha. Wasethi hhayi kuzokwenza uhlelo lokuthi elethe iprogram eze nabo bonke kwenziwe yonke into la njengoba ngikhuluma nje kukhona engitholile ukuthi bazokhokhelwa kwakhona namuhla seqondile. Kukhona abatholile ukuthi inkinga ilungiswa namuhla. Ilokhu esikufunayo ukuthi uhulumeni aye kubantu, hhayi ukuthi abantu baye kuhulumeni. Usakhuluma ngalokho Mhlonishwa ukuthi khona izinto zabe seqondile abazokhokhela. Mhlawumbe ngathini imeseji yakho ukubona labo bantu abazothola imali mhlawumbe for ukuthi imali beyiphathe kahle kanjalo kanjalo? Yikho ukuthi imali lezi imost yabantu abathola lezi mali zomgwaqo akuvamisile ukuthi sibabone bephumelele benza kahle. Abanye uthola ukuthi benza izinto nje engajwayelekile, abenza amabhizinisi, abanye baphuza ngayo utshwala, abanye bathenga iy'moto bephinde bephuze ngazo belimali kwenzeke yonke into. Beqonywa abantu uma kuwumuntu wesilisa uthola ukuthi ulathelwe intombi uyakhokha and iyashesha ukuphela-ke le mali lebhadi. Ngingathi nje kulaba abayitholile siyacela ukuthi abakhe imizi yakubo, bondle imizi yakubo, bakhande okungamabhizinisi okungenza ukuthi le mali ingapheli behleze ngesikhathi wenza ibhizinisi ufake imali usuke uyibekile leyo mali udla inzuzo yayo kulelo bhizinisi osuke ulenza. Ungakwazi ukuthi uphile isikhathi eside ngayo leyo mali. Sibheke emaholidini kaDisemba bakumeya. Ngeke ukuthi ngoDisemba zibe ningi iy'ngozi ezenzakalayo emgwaqweni. Mhlawumbe kungathini lapho nje ukubhekisa kubashayeli ikakhulukazi abanye sazi bengene emgwaqweni umuntu edlile gcine sekukhandeka ingozi. Ngathini imeseji yakho kubashayeli? Siyacela impela kuwo wonke nje umuntu othinta imoto angaloku ukuthi angene emotweni edla amanzi aphodlwayo. Kufana nokungena emotweni uze ukuthi ukhathele uyesela. Ubekezela ukuthi uvumelezele ukuthi mhlawumbe senizofika ehluhluke noma ubuthongo bufana nokufa uma ukuthi ukhathele. Ngcono upake egaraji noma ume la ume khona ucela usizo uma ukhathele kunokuthi uriske ngempilo yakho ngoba ugcina ufaka nabantu abayihambela kahle emgwaqeni. Angikhulumi-ke yophuzo odakwayo emgwaqeni. Ngiyethemba kodwa ubambisana nabomthetho, ama-traffic cop na-SAPS nazonke iy'nhlaka uzokwenza ama-operations ukuthi ngempela kubonakala ukuthi hhayi akudlalwa kulo nyaka. Kufanele nje nangengozi, ingozi fanele kube ingozi yangempela, hhayi ingozi yamabomba. Mhlonishwa, asibonge kakhulu isikhathi sakho. Ngithokoza kakhulu msakazi. All right, so 15 minutes after